into ke ithi sinama results la. Ama results ethu ke bafethu. Ngizowaveza live la. Angizukwabiza mina ngeinamba. Ngizowaveza live ukuthi nizibonele nini ukuthi ubani wathola inamba engakanani, ubani wathola inamba engakanani. Khumbula ukuthi this year sibe nomthetho othi if kukhona umuntu okhalazayo ngama numbers noma ohluliwe wangaba satisfied, unelungelo lokuhamba aye computer kit noma ezekuthina simcelela statement ahambe ask auditor mayifuna uku-auditor engenza noma yini ngaso. Uma ethola ukuthi engikusho la akulona iqiniso, ahamba sibophe noma buye ezofuna 100,000 wakhe. Simple. Lokho sakushiso ukuthi yingoba besathi kulonyaka kuzosebenza i-computer kit kuphela. Bekade kungekho kule minye iminyaka because bekubala abantu, angithi. But this year we had an exception yokuthi ngoba kuzobalwa i-computer kit. Let's have umthetho osibindayo nathi ezabahleli bekhuphuka nezakho ukuthi asikwazi phela ukuvele senze noma yini bese sithi abantu abakhole lokho esikushoyo. Yabo? So if you are not happy, you know what to do. Hamba verifier, hamba auditor, ube uzofuna imali yakho. If you are not happy. Ama results ayilawa engizowasho futhi ayila ngizonibonisa wona. Futhi lo muntu owinile uwine because nani nizobona la screenini. Ama results ayilokho nje aweka manje. Right? Abangaveza screen bafethu kunini enikhona kuma page abo bengeza bezosiveza, nami ngizosiveza kweyami ifone. Ebese siqhubekela phambili. Mfethu mana ncaneke ngivule la kuqala. Ngazibona password yami, hayi. Ayithembene phela ngaleyo ndlela ke zoso. Hayi ngeke phela ke. Awuzofuna ukubona ipassword yami. Qawe. Hayi qawe. Ufuna ukubona ipassword yami bese uyangelela. Qawela kithi. Hayi qawe. Cha qawe ungeza. Ayisenganye. Ungeza qawe. Njengonikodima. Njengonikodima. Right. Oyedwa nje uzongibambela la bafethu. Right, bafethu ngizoyisondeza nje kanje ifoni. Ngingaze ngiphume la. Hey, where do I turn this thing? What lo? Ufuna ukuthemba? No, it's fine. Asiyeke soyibhekisa kanje. Ngithi ufuna ukusiza. Hayi zosa ngikuthembi wena. Ufuna ukusiza. Angikuthembi nje zosa. Ngadlala mfethu. Gadala phela. Nathi ke manje computer kit sesiphakathi kwayo. Right. Unfortunately la phone yami ifuna ukuvela kambi. Now umcimbi, this ticket has matured and cells are disabled because umcimbi usunjani usudlulile, right? Right. Ngicansi yabona ukuthi icompany le iVis Royalty ile company engisebenza ngayo vele, angithi? Siyabona icompany yami le igama lami leli ngolungela igama lami la ngempela. Nansi event ikhuphuka nezakho yayingeyi4 angithi? Bingeyi4 iqala ngo9 iphela ngo11, right? Amagama kama artist abekade sinawo lawa. La siyakhombisa ama-ticket atholakala kuphi ezitolo zako Shoprite nakho konke lokho kunye. Kanjalo. Nawa ke ama-ticket la qala khona. Ngizocela ukuthi ema-ticketini bafethu sifocuse ku number 3, 2 and 1. Right? Niphatha ama calculator ngalapho because ukhumbule ukuthi belivota iticket lika general, livota iticket le VIP. So umuntu sithatha ama vote akhe aku general. So axube nama ticket akhe e VIP. Siya understand bafethu. Bese kuphuma inamba yodwa bese sibona ke. Right? Ngizocela ke siqale ngo ozovela kuqala phakathi kwalabo abawu3. Nangu umfowethu uthwasa le cancel. Umfowethu uthwasa le cancel nama ticket amangaki laba bafowethu? 286. Right? Awuthi nginikhombiseke lento yokuthi kuthiwa iticket akhe aphelile ukuthi ayilona iqiniso, right? Nali iticket lakhe. Iticket lakhe niyalibona bafowethu. Angithi yabo sengilivulile. Lingakanani? Unlimited capacity. Alpheli until to stadium sesigcwele. Siya understand right bafethu? Alpheli until kuthiwa ilokhuzana lo fixed lo usho ukuthi price ayishintshi imile nje. Yabona? Right. Sibuyele emuva ke. Umfowethu lo uthwasa le cancel no 286 ku general. Asambe nisombheya ku VIP ukuthi bese banamangaki ku VIP nangu.
thwasa lekhansela ku VIP unamavoti amangaki awu7 siyabona ngithi sonke bafethu unamavoti awu7 hlanganisa ke manje 286 uhlanganise nobani no7 phuma bani lapho bafethu awuna 286 plus 7 phuma 293 right shuthi umfowethu at the end I total yakho bani u293 right asibuyele ke siyobheka omunye okuyi top 3 phakathi kaNjoko noGatsheni nangu uNjoko right uNjoko bafethu unamavoti amangaki 414 ugeneral right ugeneral nakho bafethu 414 kugeneral angazi angisadinga ukuveza ukuthi i-ticket lakhe nalo beli unlimited angithi wonke umculo une-ticket unlimited sihambe siyobheka uNjoko ke manje ku VIP right asicingeke uNjoko la uNjoko ku VIP udayise bani 0 right okusho uNjoko i-total yakho bani u414 kuphela right sesiyabuya sesiyobheka umalume ke manje othembisana ibhodlela bese ngalithengi malume wethu ugeneral unobani 404 right sibuye kumalume wethu siyombheka ku VIP ukuthi unangako ankela malume wethu ku VIP unobani uno 8 right 404 plus 8 kuphuma bani u412 uNjoko unobani uno 414 na understand abafethu so can you see ukuthi I difference incane kanjani I difference part kaNjoko noGatsheni ubani u2 I difference part kaNjoko noGatsheni ubani u2 bafethu so I think we are clear umuntu ke ofuna okuhlukile kunalokho noma ofuna more information unelungelo lonke lokuthi azocela i-email ngemnikeze i-statement ahambe aye computer ticket noma ngenza noma yini afuna ukuyenza ayofuna lama result njengoba enje ebese ke ebuya uma ngabe kuukuthi senze ngendlela okungeyona kuyobe kulungile abuye umuntu azofuna ilokhuzana yakhe azofuna into yakhe njengoba uwine ngempela ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi officially ke bafethu ngicela uqedela ingane zakithi ngicela uqedela officially ke bafethu lani lento ayisajikike kodwa ke Shuthi abafethu ke nje kungasajikike ake ngimise kanjena Zoso ngiyavela uyavela qha ngiqondise phela Zoso hayi qonde kahle qonde kahle futhi awu manje isimatsatsa ngisibatsatsa ngiyabona angazi ke sikhona isimatsatsa sensizwe so bafethu in closing sine winner sino number 3 obhuti uThwasa ono 292 votes uhlanganisa ugeneral no VIP wakhe sibe noGatsheni o number 2 ono 412 votes okukuthi uno 404 ku general abe no 8 ku VIP sibe noNjoko o number 1 officially ono 414 ku general uGatsheni ke noNjoko bashiyana ngamavoti amangaki bafethu awu2 that's how close it was I feel bad but there's nothing I can do but that's how close it was so angazi ke ngicabanga ukuthi lo msindo obukhona othi ubani uwine kanjani mhlawumbe uzokuthi ukuncipha ngoba mina I did lokho esasikhulume ngakho ukuthi sithatha i-computer ticket kulonyaka njengoba injalo mhlawumbe ke going forward ngonyaka ozayo sizophinda sithi relook at indlela esiyisebenzisile kulonyaka mhlawumbe go back to indlela ebesiyisebenzise last year if learning nomsindo or come up with a new strategy esizosebenzisa because ekugcineni umcimbi cha uzoqhubeka na next year uzoba khona nje and i-competition yethu sisazoqhubeka sibe nayo ukuthi ke next year there's already
a new plan umuntu ayicabangayo azoyisebenzisa. But that plan again bafethu, you need to understand ukuthi the plan enginayo angizukuyisebenzisa until ubuholi babalandeli noma abaculi beyivume noma beyiphikise. Right? Yabona nje last year there was a group abalandeli noma ubuholi bomunye umculi ngeke ngisho ngegama. They did a very good thing, very wise thing. They wrote me a letter yeyikhalazo before umcimbi, bangithumela statement, basithumela kimi hayi public, bangitshela ukuthi bafo we are not happy ngo1 no2 no3 no4, sicela usichazele ukuthi kumi kanjani. That's what you need to do. Kuvulelekile vele, you understand? And I sent them ngabhala nami, I think we sent each other 2 emails ngabaphendula ukuthi okay this kwenzeka ngalendlela nalendlela, because sasikade sesivumelene but as a group bona basebeba nomcabango wabo, you understand? But into ebalekile ukuthi kufanele abantu beyazi ukuthi I cannot change the rules of the game phakathi ne game, because the moment you change ama rules of the game phakathi nayo, it means sekukhona umuntu osubona ukuthi lolu shintsho lwenzayo luzomsebenzela, and that would make me ngibuke njengomuntu obias. Yabona njengamanje khona umuntu othi why usikweletu, for example, why intwana noma cekeceke bebe group A. That was the resolution eyathathwa last year sivula ama poll ka group B, because last year sasingenawo group B yakhumbula. Savula ipoll ka group B eyayithi abantu bazodlala ngaziphi ikhadi. Wawusuthi omunye umthetho wakhona umuntu ozophuma number 1 no number 2 ku group ku poll ka group B ya last year uzonyuka ayo compete ku group A. That's how we found ourselves sino sikweletu noma cekeceke ku group A. But this year abantu bazokubuza ukuthi uchemile why ufake abafana bakasibanibani ku group A. But this is something esavumelana ngawo last year. Uma ngabe sengiyishintsha this year ngoba wena usibuza this year sekuzoba njani kubona ngoba they did campaign ukuthi behlale phezulu kulokhuzana ku group A ku group B ukuze bezongena group A. Uma ngabe sengishintsha into esasivumelene ngayo ayisangenzini umuntu omubi kubona. Do you understand? Once savumelana ngento, let's carry it out until lo nyaka uphele sibuke sishintshe ngonyaka olandelayo or add and whatsoever that we need to do. But as soon as i-resolution ithathiwe, there's nothing I can do ngingedwa, because angikwazi ukuthi ngifike ngithathe i-resolution nabantu begcwele indlu bese mina mase ngingedwa sengifila sengathi hayi ayisasebenzi le bese ngishintsha sengingedwa. Ukuze ngishintshe I need to come back to the people ekade ngiyithathe nabo. Yabo? Discuss it with them ukuthi bafethu mhlawumbe kunento enje singayibona kanjani, beyiphikisa uma beyiphikisa beyivuma uma beyivuma, because at the end of the day vele ikhuphukane zakho is more fan based than artist based. Yabo, ama artist awenzi lutho lutheni kwikhuphukane zakho. It is abathandi bomculo that do izinto eziningi, because we are not a festival a normal, we are a festival a runner based on a competition. Yabo, so whatever abantu abamele abalandeli say goes. Whatever abantu abamela abalandeli induna zabalandeli eyivumelana ngakho goes, because ibona abantu abama hit alento. Yabo, so ke mhlawumbe in closing umuntu akabonge ithuba lokuthi abe la, abonge ithuba lokuthi abantu bebephumile bebaningi bekhona emcimbini, ngesithembiso sokuthi nangonyaka ozayo futhi umcimbi uzoba khona. Mhlawumbe kuzobe sekukhona okusha okuzokwenzeka, kuzobe kukhona okuhlukile, kuzobe kukhona vele lokho okwenzakalayo njengamanje njalo njalo, but umcimbi uzoba khona wona. And siyabonga ngesupport, sibonge umasipala weTheku obekungaba xhasi bethu kulonyaka, siyabonga kakhulu, and hoping ukuthi ngonyaka ozayo sizoba nabo abanye abaxhasi abazoseseka besisupport. Ngibonge nakunina ke bafowethu ukuthi nifikile in a short notice, nakwazi ukuthi nisi-attende. Sibonge nakwabakhona ku live abawubonile, hopefully into abayibonile izobenelisa. And ngicela ukusiphinda futhi lesi statement, uma ngabe lama result esiwavezile engakunelisi, usebenza nomculi noma unomculo omthandayo, management yakhe we advise ukuthi ayiyocela i-statement sama results, behambe beyos-auditor noma bengasiyisa kummeli noma bengasiyisa phi,
uma ukuthi lama results esiwabizile kuwona lawa oniyo wathola ngenkathi nenze audit yenu ninalo lonke ilungelo lokubuya nizofuna iprize ewinwayo kulula nje kanjalo bafethu awukho umsindo akufanele ngabe sinomsindo kulento because abantu bathi angilenzanga iqiniso mina ngenze lokho esasivumelene ngakho yabo kuke kwaba nomunye umfowethu obhala ukuthi bekufanele ngisale sengimuwinisa umuntu waye unumber 1 ngolwesine uBafuthwasa but again now uma ngabe sewusho njalo ukuthi bekufanele ngimuwinisa don't you think sengenza okungekhona futhi manje shuthi vele suthi angenza ukukhohlakala angiwinise umuntu ongawinanga kukhona umuntu onamathikithi amaningi kunayo uma uthi angigwema umsindo ngokuthi ngenza into okungeyona then okungenana sivele siuyeke umcimbi because ukugwema umsindo ngokuthi siqamba manga ngicela ukwenzela nje isibonelo before ngivale ukube kuthiwa ngenza ngendlela lo bafasho ngayo right ngiwinise uThwasa kukhona umuntu onelokhuzana mfethu onamavoti amaningi nayi computer kit bekuyokwenzakalani uma ngabe unumber 2 no 3 uma sengibeka uThwasa phezulu behamba beyo-audit ama results bebuye bethola ukuthi no omunye wabo unumber 1 omunye wabo unumber 2 kodwa mina sengibenza unumber 2 no number 3 bekuyokwenzakalani mase bebuya bethi vilani sinikeze imali yethu ngoba usurobile osho mina bese kufanele ngikhokhele engithe unumber 1 ngikhokhele lo ngithe unumber 2 kanti kufanele unumber 1 ngikhokhele lo ngithe unumber 3 kanti kufanele unumber 2 obese kungenza futhi nokuthi top 6 kwayona yonke iqoveke bengayithola mina ngikhokhela wonke umuntu okuyi top 6 ngoba inumber bekungenzeka iswitch zonke you understand so ibingeke izingisize that's why ngithe kungcono umsindo osuswa iqiniso kunomsindo engizowukhava ngamanga I'd rather have people bengithukela ukuthi ngenza iqiniso kunokuthi bengithande ukuthi ngenza into engamanga because into ebuhlungu ngeqiniso linendlela nje yokuyiveza and abantu abazona idomo yabo abantu abazona idomo right now I can tell you ukuthi bakhona abantu abesebewazi ama results abesebewatholile from computer kit abantu abazona idomo so you can't play people yabo awukwazi ukuthi uzothulisa umsindo ngokuthi uqamba manga ucreate nje into yokuthi abantu bengaphinde bethembe into oyishoyo icredibility yakho nedignity yakho iphela nje nya because njengamanje ukube kuthiwa ngenze ngenye indlela ebese abanye benu nje la nabasebenza nabanye abaculi behambe ake ngisibonele ngobhuti khona umfowethu osebenza noGatsheni ubhuti Thobani Mema. Thobani Mema is a very educated man, very educated. I think he runs an accounting firm if I'm not mistaken. He's very educated, that man. Yes, uThobani Mema nga-audit ama result namhlanje yena himself, you understand. So if bethiwa mina ngenza into eubugebengu ibizobe ngibekaphi mina icredibility yami bizobe ibekaphi yabo njengoba ngisho ukuthi abantu abazona idomo you can't play people, do what is right. Ongenala abantu abakhulume bekhulumela ukuthi wenza into right bekuthukele leyo kunokuthi ngivika inhlamba ngokwenza into wrong ngoba ekugcineni iqiniso belizophuma and uma liphuma lo mcimbi ungeke uphinde ube khona because ubengeyaphinda bekhona umculo beyothemba ama result alo mcimbi. Kodwa njengamanje I bet you nobe ngithuka uzongithuka nje phela ngoba uyathanda ukungithuka kumnandi mhlambe uyabo kodwa iqiniso ilele engilishoyo alike linye ofuna iqiniso elinye efuna ukuyiprovela yena akenze lento esiyishoyo. Take your artist nambe no audit ama results nibuye mawuthi indrobile nizofuna imali yenu, that's it. Ngale ngiqedile afethu unless sinembuzo la ngaphakathi endlini okay singayithatha unelo from relative 1 mana ngisavela ndaba yakavela danko ngisesimatata ngiseyisona esimatata zos danko qawe okay unelo from relative 1 a few questions oqala ukuthi ama VVIP wona bengabalwa no bengavoti. okay Yes, just to confirm ama VIP nami ngaba nalo problem lento tendency pavilion mhlawumbe ngamtshela as VIP ngangakwazi ukuvota ngangivota mina kuphela checkers mhlawumbe khona umuntu ozobana lo problem fana nale ukuthi mase address manje okay as VIP angihluleka ukuvota
angiklikheka kodwa ngingathengeki. Ingathengeki. Ngaze ngashintsha ngalenza general because angingazi ukuthi imedia decision ngoyithola yini. Kanti nawe khona wovotela bani? Ngavotela uDuma kahle, ngaze ngaphosta. How? Uchemile. Ngiyadlala. No ngiyayithola i-question yakho mfethu. Ilokhuzana njengoba ushithi yayivela mhlawumbe ingacofeki. Ngidrophela ngalapho ba. Idrop nje bese uphinde kuyela ku live vela. Bacomplaina ngevenue kunabantu abafikayo athi umuntu uzohamba ngasasa ngo-12 sekuvaliwe asanayo accommodation ngomfowethu into engasilungisa kanjani ngoba abantu bayathanda ukusupport event kodwa gcina sefaka book manje nganayo imali. All right, no problem. One ukhulume ngepost circulator ngangibhala nge-15 January ngisuke nje ngisuke ngiphusha event nje from December. Yabo so ngi-announce ngo-December ngiqala ukuyiphusha ngo-January like I've said ukuthi i-event ngiyiphusha nje on social media kuphela yabo. So each and every time mangiyiphusha kuba nezinto ezingama-gimmicks umuntu azenzayo nayishoyo, right? So abaculi abaningi uma ungayobheka even before uNjoko I posted abaculi abaningi yabo ngisho ukuthi ubani uthini yabo. So I had a conversation noNjoko ngikhuluma kahle kwakusatrenda lento endlondlo ngiyakhumbula wathi uNjoko kimi hey mfowethu yazi mfowethu ngifuna ukuwina lapha ngivele ngibe indlondlo yomaskandi. Yes, then from i-conversation yami noNjoko ngase ngiyobhala ukuthi ayi uthi uNjoko angishongo ukuthi uNjoko uzowina hamba uyifunda kahle ngitheni uthi uNjoko i-statement sami nje simi kanjalo aze ngisho umuntu uNjoko uzowina ngithi uthi uNjoko uzowina abekwe njengendlondlo yomaskandi. That's my statement. Amazwi kanje mhlawumbe ukuthi ngoba ngiwasebenzisa ama quotation marks but I said uthi uNjoko. There was another post engayenza 2 days after ngobaHope. After ngikhulume nobaHope sesiconfirming ukuthi uzosebenza, right? Wathi ubaHope mfowethu uyabaza ukukhuluma kanjani? Athi mfowethu lapha ngizowina kulo nyaka lo. Ngasuka late last year ngizowina kulo nyaka mase nginingi ngizochamela stage. Angithi unengoma ethi uchamele efridgini. Ngabhala futhi naleyo nto leyo ikhona. Nihambe nicheck nayo ukuthi ubaHope mayise winile ukuthi uzochamela stage. Ngoba unengoma ethi uchamele efridgini. Why people are not talking about that? There's a lot uhambe uyochecka nje uJanuary wami. I spoke about a lot of artists. Ngangipost izithombe zabo, abanye ngangipost izithombe zabo zasemcimbini wa last year. Yabo, ezibrandiwe zinelogo ekhuphuka nezakho because I was promoting an event. You need such things more promote event. You cannot promote event pen Shumael. You understand? You need something that would make people talk. If you say uNjoko uthi uyowina, right? You telling other artists ukuthi nangu uNjoko ethi uyowina nanihambani nithi niyowina. Definitely. You understand? You cannot just keep nifuna ngiposting ithi kushuthi uNjoko kuyikhuphuka nezakho bese ngiyavala. You understand? ubaHope mayethi uzowina bese chamele stage. Fanele ngayisho lonto leyo. Why people are not talking about such ama posting awenza ngabanye abaculi? Is it because uNjoko winile or is it because people see uNjoko not as fit enough ukuthi awine or I just do not understand. And I do not get why people are saying ngenzelelile where else it's the numbers. It's not me. Ngisebenzisa imithetho esasiyibekile. It's not me. Right? And then umbuzo wakho wesibili mfethu ubuthi ngokuvala ngawo kaTiri ivenue, yes, indaba yevenue. I've had ama comments nama request nama complaints amaningi regarding ivenue. Mhlambe it is time to change and move because iKhuphuka has proven ukuthi it is one of the biggest events akhona kumaskandi, and we cannot close umcimbi ngo-11 ngo-12 because laba vala ngo-12 eCartersfontein abavala ngo-11 i-cut off time yakhona. Isizathu salokho ukuthi phakathi namalokhuzana nama-residents kuhlala abantu la yabo, so ngo-11 bayavala. So next year we are definitely moving to another venue ezozivumela ukuthi aya kube umshawushile kulamule khona ukusa yabo. So yeah, that's that ngevenue. Tira
Hey, yazi mina asivale yazi. Utira mina I do not understand ngempela ukuthi nimsuka ngani. Honestly speaking, I've never had any contact or communication no makoya. Yabo. Ngicabanga ukuthi nje udadewethu wayeqiwe amanzi and beside amanzi amponjwana I think wadideka nje. Uyabo uma ukhuluma udiniwe ugcina izinto iphambana. I think khona igama efuna ukulisho mhlawumbe efuna ukusho igama lami la kumaskandi yabo kodwa kwafika igama lika Tira waphinda kaningi waphinda yena impela kaningi. That's why ngithi I think usesiwayiqiwe amanzi yabo ngalalanga because uyabonakala nanokuthi I think they waphambaniseka mfethu wadideka. But in to answer your question, I do not have any relationship no Tira mina. I've never empilweni yami worked with Tira. We've never had any contact no Tira. I just know umsebenzi kaTira nje and I appreciate umsebenzi wakhe and what he's done for music fraternity as a South Africa and what he has done for youth asebenze nayo. But other than that, I've never engaged with uTira in any form. Ngicabanga yeah. Siqedile. Kuphenduleka imibuzo kwekhuphuka nezakho mayelana nokuwina kukaNjoko bekubhekwe ithwasa lekhansela.